Phinde futhi nginibingelele ngithembisile ukuthi the wise man himself uzobe sekhona ngalesi sikhathi sekhona ke lapha ngwami baba Sibakhane ngibingelele egameni likaJesu. Baba Gumbi ngicela ukuthatha ithuba ngihloniphe kakhulu ngikubingelele ngibingelele ubuholi beVibe FM 94.7 the first Joseph umphakathi ngihloniphe ngibingelele umlaleli egameni lenkosi yethu Jesu ngiyabonga kakhulu. God has been great. Ngibuke ngesonto elidlule kuumkhosi weLembe. I mean, it was on Tuesday or Wednesday. Umkhosi weLembe. Kodwa engikunake kakhulu le yemvula ngoba njalo lokungakhula. Kuba nemvula ikhona njalo. Bajwayele ukuthi abantu imvula isho isibusiso. Kodwa ke futhi siyazi ukuthi sisezweni lamakhosi. Kungenzeka ukuthi kugcine sekufinyelela la sesiphethe khona intando yeningi. Kodwa ubuholi bendabuko obusekhona. Yebo. So ke yeah. Okay. Ngiyakhulekwa lapha yana. Kuthiwa abafundisi abangene bakhuleke kuhlangana kanjani? I think Baba Gumbi singakusho singakuhlonisi ngoba isilo esikhotheme noma isilo esidala umhlokombala uKing Zwelithini ngicela ukuthi abangajwayele bazilelo kahle. So ukuvezile kakhulu ukuthi ubukhosi bakhe buvela kuNkulunkulu and ekubuseni kwakhe njalo uyohleze emazisa uNkulunkulu ngoba ngaphandle kaNkulunkulu ayilutho amazwi lawo avela emlonyweni wakhe bese ba ukuthi ke nesilo esinaso njengamanje inkosi uMesuzulu nayo futhi ikubeke yangacanaza nje ukuthi iyakholelwa kuNkulunkulu and izithobile phambi kaNkulunkulu njengenkosi. So manje kusho ukuthi ke sisemseni wokubuswa amakhosi amazisayo uNkulunkulu. Wow. Saze sabusiseka egameni likaKristu Jesu nami ngithi kuyangithokozisa nje mawukulandela ukubuka konke ubuka ukuthi uNkulunkulu basambekile bamenza abamkhulu ngaphekwabo. Ngoba iyahlupha le ndaba makuthiwa uphathisiwe amandla okubusa ubuye ukhohle ukuthi khona okuphathisile ongumnikazi wamandla. Bese ucabanga ukuthi awakho kanti cha uphathisiwe ngoyingakho kwakho kuzohamba kuphele okwakhe kungeke kuphele ndawo. Kuyiqiniso na ukuthi ke sibone isibonelo esihle uma sibuka kuhlanga uZwelithini ngoba uma kubalwa ngisho emlandweni ihlalo akekho umuntu okwahlala isikhathi eside okudlula yena. Kushuthe ubude beyinsuku umuntu onelisiwe yibona. Umbuso wakhe ubese sihlalweni isikhathi eside badlula bonke. Badlula bonke. So manje kuyabonakala ukuthi sibuso sikaNkulunkulu sibile kuyena. Siyathemba futhi ukuthi naku Mesuzulu uNkulunkulu futhi uzokwenza umuso njalo. Amen. Usiphathele namuhla baba. Namhlanje Baba Gumbi nomlaleli ngicabanga ukuthi kakhulu okusemqoka ukuthi silenze iqiniso sathembisa ukuthi ngesikhathi sidlule siqala lenyanga ngoba it's a heritage month, a very important month. Into esizama kakhulu ukuthi umqondo wethu njengabaholi with the wise corner ukuthi sifocus kakhulu kuma values. Sawahlukanisa ukuthi ke sizokubuka igaba ezintathu. Saqala ukuthi safike nje savula ukwenza introduction sasuka lapho sangena kwi heritage yesizwe national heritage emva lokho sibese sibuka ukuthi esizweni there's also a significant part ebizwa ngebandla and then we spoke about ibandla ne heritage yalo ukuthi liubani ibandla yini elindele kulona yini futhi a heritage enikezwe abantu abaphila ngesikhathi nekufanele ukuthi abalandelayo bayithola. So then namhlanje I think this is the foundation esizokhuluma ngayo i-family heritage Baba Gumbi because uma ubuka isizwe sikhandwa by families. Okay. Uma ubuka ibandla likhandwa by families. And sike sakuchaza silokhu sibuka noma sasekuthinta kancane ngalelalanga ukuthi lo muntu lo osuke ekhaya emsebenzini is a part of family
and ama-values anawo wabona lapha emsebenzini. Uhamba nawo wasala. Uhamba nawo. Noye esontweni usuka ne-family values ayise esontweni. Abanye bafike ngalama-family values uma strong enough kube yibona aba-influencer the whole church and ama-families noma ama-individuals aqhama kuma-families akwazi ukuthi regain these values baphindele emakhaya beyokwazi ukuthi ba-implemente kube noshintsho oluhle futhi. Kushuthi abantu ngamanye amazwi ngeke sibe nomuntu oyingxenye eziningi noma oyimbali eminingi kuya ngokuthi ukuphi mayisekhaya waziwa ngenye indlela mayisesontweni waziwa ngenye indlela mayisemsebenzini wenziwa ngenye indlela. Angithi babugumbi sicacisile kumlaleli ukuthi uma sikhuluma nge-heritage asikhulumi ngento enjengombani oshaya manje ungazi ukuthi uqhamuke phi emvalo kushone ngapi yabo. Uma sikhuluma nge-heritage sikhuluma ngento yezizukulwane. So emqondweni wethu kuyasiphoqa ukuthi njalo uma sikhuluma ngento ye-heritage noma ngento eyi-value ukuthi this thing is supposed to last beyond my time. So angikwazi ukuthi ngihambe ngiba umuntu olonwabo ngayo or because kuzongenza ukuthi ngilahlekele. And ke kukusobala ukuthi masikhuluma heritage sikuvezile ukuthi umuntu mayikhuluma ngeheritage une responsibility. It's not something that you just experience eventful or momentarily. Une responsibility ukuthi you anchor the values fanele hlale and then kube umsebenzi wakho futhi ukuthi wadlulisela phambili. So akwazi kube nje into engazi ukuthi temporary thing. Fanele kube into ezokwazi ukuthi futhi uyisebenze and then you pass it on. Yeah. Kushuthi abantu bane responsibility ukuthi ngamanye amazwi i-heritage, culture, ama-values, into engicabanga ukuthi fanele you must treasure this thing. Uyithathe njengengcebo yakho uNkulunkulu esibeke emhlabeni. Yes. Angithi babugumbi one thing mhlambe ngicela ukuthi ngiyenze ibe specific. We have these main big structures from national level, provincial level, whatever local, district wise and what so on. Manje angithi zonke lezi zinto babugumbi they are there for a person. Zizele ukuzosiza umuntu. It's either totally infrastructure, it's either totally knowledge, it's either uhlala kwi-environment right? So manje la kwi-family iyona foundation okukuthi ekugcineni lezi zinto fanele ikwazi uku-impacta this individual. Uyabo? Ukuze ezokwazi ukuthi umephuma kwi-family yakhe ekwazi ukuthi aphilisane ngokohlelo olukhona. Okay, one thing ngicabanga ukuthi uzokhumbula umlaleli sike sakhuluma ngeverse la uNkulunkulu ekwenza strategically. So zokhuluma ngama families angithi. Ukwenza strategically ukuthi uma addressa i-nation aka addressi njenge crowd but we address her as an individual. Ungebi akasho ukuthi ningebi. Uyayibona lento le ukhuluma nawe ngqo. Ukhuluma nawe ngqo but in a nation. Why does he do that? Wenzela ukuthi wonke umuntu abe accountable to each and every value of the nation. So in a family structure, therefore, in a foundational heritage, because ila umuntu akhiwa khona abekho abantu ayikho indawo ekwazi ukuthi spend isikhathi instilla ama family values kakhulu njenge family. If family is the best installer of family values. Ngoba uma kuyiwe esikoleni siyokhuluma ngescience, siyokhuluma ngocommerce, yabo, siyokhuluma ngama sports, but ekhaya that's your greatest institution. Yabo. So that means ngicela umlaleli njangilandele kahle. Angithi you have the government, right? Abeke ama rules thinking for the people. Government will come from a family, right? Uthi mayikhuphuka athi no, we as a body
Angithi government is a body that is responsible for making laws and enforcing laws and actually leading the main country, right? So government uthi mina I know as an individual, angithi a member le ka government. I know as an individual ukuthi we need peace and we need abantu abangebi, for example. We need abantu who care about family. We need people who care about property. Yabo? So lento besethi so njengo government wabantu ngiyalithanda leli gama. Ugovernment wabantu, uhulumeni wabantu lo sesifuna ukubeka ke manje indlela abantu abazophila ngayo. So the same thing ekhulunywe ekhaya. It's the same thing that must be spoken by government. And as it sounds so simple, yet it's very important. Yeah. Yabo, ngicela ukuyiphinda ukho. The same thing lama values akhulunywa ekhaya. It's the same values akhulunywa government. Ngicela ukuthi ngikwenze kube lula. Lento ethi umzali ayingenziwe ekhaya, ilene lithi iphoyisa liyifuni. Yabo, uthi uthola uhamba noma ikuphi. Yabo, khona indawo ekuthiwa ama private properties. We are trespasser. Yabo. Same thing le umzali athatha isikhathi sakhe and train umntwana ukuthi ungabi noma ikuphi noma ngasiphi isikhathi. Yabo, angithi amaphoyisa babukhombisa the same thing ayenza athi ubukuphi ngesikhathi kwenzeka ukuthi veza ubufakazi ukuthi ubungekho kuleli icala osolela ukuthi ubukulona ngale nje base kwaba namafoni kusho ukuthi kunzima ngoba yakwazi to hotspot ukuthi ubukuphi. Yes, you can be tracked, yabo, but angithi lento ithi have these family values kusukela ekuqaleni ngoba uma kuukuthi angithi lento ethi ungaqamba banga uma usendaweni ukuthi ngicabanga ukuthi manje umlaleli uzo-understand ukuthi it's a matter of national importance. Yabo, ngoba abanye bathi awuyangilawula umuntu. Babo Sakane nanti ivesi engingalishare namuhla. Makhosi oqala ku chapter 2 verse 2 and 3 uthi mina sengihamba indlela yawo wonke umhlaba ngalokho qina ube indoda. Ugcine isiyalezo sika Jehova uNkulunkulu wakho ukuba uhambe ezindleleni zakhe, ugcine izimiso zakhe nemiyalo yakhe nezahlulelo zakhe nobufakazi bakhe njengokulotshiweyo emthethweni kaMose ukuze uphumelele kukho konke okwenzayo nakukho konke okubhekayo. Ngizama ukuthi kahle na zonke lezi zinto ezishoyo zikhona kuleli verse ziqoqekile iBhayibheli ngamanye amazwi to me uDavid yasummarize. Yes, yeah, can be a trusted manual. Angithi ke one, obviously if it comes from a king who well experienced life and at the end of his tenure sekuzongena his successor, he's specific ukuthi sengihambile indlela yomhlaba. And this is what I can advise you to do manje, yabo. And sike sakhuluma babugumbi nomlaleli ukuthi iheritage siyilanda back there. And ingakho uDavid na ekhomba le koMoses emumva. Make sure that you keep those laws. Yabo, and yonke lento iyenzi beseduzane kwawo. And in fact ke babugumbi, because government is the highest order in the land. Yes. However, if government cannot speak and be able to convince and influence households, that government has failed. Yeah. Because kusho ukuthi yonke into ade zama ukuyenza nezama ukuyikhuluma uma ingafinyelelanga emakhaya yenzeka onke lawo macebo afile. Uyabo? Ngamanye amazwi sinesibopezelo. So umphakathi siyisizwe sizo zonke inhlangano esingaba yizo, inhlangano yasesontweni, yasemphakathini, yasemsebenzini, yasekhaya. Kusho ngamanye amazwi sinesibopezelo sokuthi esikwaziyo kuyiqiniso asingathuli
ukuze abazemva kwethu bahlale nalelo qiniso besilazi. Yes, Baba Kumbi, uma singekwenza ukuthi ku-understand ukuthi family is your corporate success. Family is your governmental or national success. It becomes a serious issue. At the same time, because I think I would say this, no, but we have to say it. In most democratic societies, democracy ilethwa in a very skillful and deceitful manner. As a result, people who are participants abatshelwa amandla abo because someone wants to take advantage of them. But one point I want to raise, Uguti, if therefore the family is so important to the corporate success and to the government success or national success, that means also to government and corporate. The family is important as equal. And kufanele engabe uhulumeni respects families. Ngale ndlela esezingeni eliphezulu, because they cannot succeed, or it cannot succeed without influencing families. Ngicela ukuthi, because we don't have good example at this stage, but the Bible assists us in understanding such. Yabo, ingakho uthola uNkulunkulu making sure ukuthi obviously Moses, ngiyazi abaningi ngihlale ngisho, especially with the Wise Corner, do not take Moses as a prophet only. Moses was a national leader of the country. Yabo, he fought wars. Ngiyazi ukuthi abaningi bathanda ukushubayela ngalo nto uthi babembambi izandla. No. It was a literal war. Moses owayilwa through Joshua and the likes of Caleb. Yabo, so uma ezosebenza in nation, he makes sure ukuthi abantwana they are educated. Uzethi, these words, make sure that you write them at the posts of your houses. You make bracelets for your kids so that they observe the national laws of the country. So therefore, you needed little judicial power to enforce this thing, because you had parents. Yo, man, this becomes so important. You had less investments in law enforcement because parents were taking over their household as law enforcers. You wouldn't have a case as if it was so rare. Would you have a case whereby you need the entire community to resolve a household issue, an individual from a household, because the parents were there. So one thing that I'm saying, this goes two ways now, and amplify a bit so that government also notices. Also notices ukuthi the more you have strong families. Mina nje babukhumbi njengosikhakhana kungiphatha kabi ukuthi careers such as what do you call this? Social work. Social workers, they call them. Ithathwa kancane ngale ndlela. Yazi ithathwa kancane in so much that even imholo yakhona. Babukhumba ngithathe sikhuluma ngama values. Anything that you want to keep alive, you must place a serious value on it. Once wehlisa umholo, that's a direct translation of the value that you want to place on that thing. Sikhuluma ngempilo yomuntu ukuthi if the punishment of taking someone's life is little, that means the environmental value has been diminished. Yabo, kanjalo neholo. Yabo, ingakho sisho lento babukhumba ukuthi it is so important, even ngisho iphoyisa. Uma iphoyisa uliholela kancane, you are corrupting the system. Your law enforcement. Ngokwenza kanjalo, because the more iphoyisa lihola kancane, it's the more lizoba tempted
by opportunities that upgrades their lives. Ngoba nabo bafuna phela ukuphila kahle. Lokho sikusho singacondone i-corruption that might crop up within ama security systems of the country. Babu Gumbi, khona into ekuthiwa yi-honor. Akekho umuntu osebenzela ize. It is honor to pay someone what they've worked for. IBhayibheli esilifunda lithi a laborer is worth his wages. Yabo? Isisebenzi nje sifanele inkokhelo yaso. Yabo? So lezi zinto angithi babukhulu njengoba ngisho ukuthi i-foundation of a nation is a family. Yes. Yabo? So once ekhona umzali emphasizing kubantwana ukuthi fundani, nizimisele, nizosebenza, nivuse imizi and what's not, but government is doing otherwise. Uthi sebenzani but imizi yenu ngeke niyikhande. Yeah. You understand lonto leyo ukuthi what does it invoke ngaphakathi kumuntu ophilayo. Therefore kusho ukuthi ama values la are instilled by families are contrary to what the government is instilling. And that is where you get people who are corrupt. Abeko corrupt because ba corrupt nje by nature. They are corrupt because ama values abakhuliswa ngaphansi wabo are corrupt. Because shonjalo umunye wathi inkosi ungisize. Ilento esiyishoyo Babu Gumbi angithi kufana lento le enikezayo kuthiwa respect or honor your mother and father. That's a family foundation. Yabo? So ngesikhathi umntwana eyipractice le, but eyipractice kubantu who are not worthy of honor, the system itself becomes corrupt. Yeah. I know that this is a critical point, and the abanye abantu who like to emphasize, of which it is not wrong also, ukuthi uma wakho noma ngabe kuthiwa uphuza mankwebefu kodwa mhloniphe usewuma wakho, but at the same time it is a threat to the system yokukhuliswa komntwana, because the moment umntwana ekhula holding on the principle dearly, but his system yakhe and his conscience is saying there is something that is not right. I'm respecting someone who does not sleep home. Yeah. I'm respecting someone oshayayo umndeni wonke. So therefore sekufanele manje decide ukuthi ikupho kuyiqiniso. Uyayibona ukuthi the system in itself in a corruption iphehliwe imbewu. Yes. Uyabo azokhuliswa ngayo. So therefore it becomes very hard to get ama results are expected, because the person who's presiding over power is corrupt themselves. Mana ke kufika phi in a family lana kube nengane nje izofika ifundiswe iqede ihambe yofunda e-university ifike isebenze bese yabuya bese iphuza ukudlula bonke abantu la ekhaya mhlazana iholile ize ithi kubazali bayo ngake ngezwa into enjalo ngangayikholwa ukuthi khona umuntu othi mayiholile hayi kubazali bayathi nansi imali yami ngene inuke. Baba Gombe, it is very simple. Angithi sikhuluma abantu abangazazi ukuthi baqhamukaphi babhekephi. Yeah. Okay. Ake senze isibonelo. Uzelo nezingane wenza leyo nto. Umuntu onama values ya understand ukuthi replaceable at a second. And the family is wealth. So if you die today,
wawukhombisa abazali uthi nayi imali yami ngene inuke. Noma ungana ama life covers, unama funeral covers, ungana ama investment, but life demands family. Ubani ozobe instill ama values when usushonile? Who's going to be protecting your wife or your husband umuswenza kanjalo, uyabo? So lama behaviors are clear indicator babukumbu ukuthi it's someone that does not have family values. Ukuthi alahleke kanjani ke, that's up for investigation, but ku clear ukuthi lo muntu akanama family values, because awukwazi ukwenza into enjalo because umuntu understandayo ukuzithuka wena ukwenza njalo, and ukuzishaya wena ukwenza njalo because uzinquma from your family. Because lo nto babugumba ithinta abazali kuphela. Izinye ingane zakwenu umazizwe into enjalo seziyohlala zinesinye isithombe nawe. Yabo, ungaxoxa kukhulunywa kudlala kodwa ngaphakathi ziyakusaba, izosala le nto. Yabo, uyi risk kahle kahle. In fact laba gama jwayelekile sezinayo into ethi usibani bani uyi risk in this family. And once athola more power, ilabe kusaba khona kakhulu ukuthi what are you going to do next? So ingakho sithi if family then becomes foundational to such an extent babugumba ukuthi the more someone a puma in the family and amass power, because if power we amass within the family, uhambe yosever outside the family, and then bese uthola amandla to help the family. That's very important. Okwakhala umunye khali ngilalele ezinye indaba ekhale sokuthi sinabantu emphakathini abafunayo ukwenza umehluko. Sinabantu emphakathini abafisayo ukugcina isizwe sisendaweni eright, especially ingane zamantombazane. Uthi but kunabantu abahlala bakunqume imithetho yokuthi ingane zamantombazane zibe budedengu at age 12, ukuthiwa le ingane ivumelekile ukuthi zibe neingane ngendlela ekwenzeka ngayo. And when they are there, ngifuna ukucabanga ukuthi ngabe kuyikho yini ukuthi uhulumeni wakhe abantu dependent society. Babugumbi, ultimately kufanele uhulumeni mayese esebenze kahle abantu bengaphili ngaye, but bamvaluishe to such an extent yokuthi they know ukuthi i-success yabo must honor the government. A statement engishoyo like it's very broad, but in a sense yokuthi they know ukuthi once, for example, I'm a businessman, once I corrupt the business society, that means I'm also pulling power away from the business, from the government, because government is there to facilitate growth of economy, flourishing of educational system, flourishing of businesses. So there must be a stage whereby government is said, okay, I'm just regulating this thing, but you guys run the show. Athathe bona food, for example, businessmen abenze basite to industry bodies. We understand a lot. Not with they're dependent on it manje, but there's a link abawazi ukuthi basebenze ngayo. So lento ukuthi ke babugumbi, you find that kunemthetho eshawayo against family values. That is a clear indicator ukuthi kuhlela abantu abarong. Yabo, and into kufanele ngabe kakhulu sibambile babugumbi ukuthi okay, ngicela ukusho something ama leaders azongivumela. Moses, as a prime minister of the nation of Israel, yena made sure ukuthi national understanding is bred in the home.
not ukuthi national understanding is taught to the government only. Government abuyezo implement. That's a wrong way of doing it. To have a strong governance, you must educate homes. Ingakho namanje abantu behlulwa noma uhulumeni ehlulwa iGBV. Akwazi ukufinyelela emakhaya. Yeah. Unfortunately, government weight is so weak such that akwazi ukubiza umphakathi. Fanele abiza abantu abazocula ingoma. Akhokhe imali enkulu, millions. Ekhokhela ama-artists ukuze akwazi ukukhuluma ne-community because akwazi ukukhuluma ne-community directly. Uyayibona lonto le. So that tells you ukuthi then therefore there's a broken relationship. Is there an opportunity ukuthi uhulumeni ungayilungisa le ngoba ngendlela engibuka ngayo, one ufike uinvite abantu abarong uzokhuluma indaba ye-GBV. Wrong people. People abangekho affected, abangenayo ne-understanding. Abantu abafuna ukuthi ayenzeke so that they will get opportunities. Yeah, they're making money out of the problems that are not being resolved. It's quite sad. It's quite sad. Baba Kumbi, there's a big opportunity. One, to be a government official. Ilento fana abe emakhaya siyayazi. And fana langa Baba Kumbi siyayilangazelela ukuthi I want to serve my people. Like from ekhaya, I want to serve my people. Yabo, uzwa abantu bethu bafuna ukuba president kodwa abazi ngisho ukuthi yini elindelekile in the community. Yabo. So, ikhona opportunity Baba Kumbi. One, government uma eranwe kahle becomes very satisfying to the citizens. Abantu mangathiwa njengamanje khona umuntu osilethela amanzi. Uma ebiza i-meeting, singazi yeke izinto esizenzayo. Siyomlalela. Yeah. Yabo? Because lo muntu lo is touching the core of our lives. Yabo? So if kube ne murder case endaweni kuthiwa everything stops. Kukhishwe igijimi. Kuthiwa kuzoba ne meeting yokuthi lento akufanele iphinde yenzeke. And umuzi ongezukuvela so besibona ukuthi awukho serious. Kushuthi ngizama yalo ukubuka ukuthi yini ecripplisha the system okuyona esebenzayo system yamakhosi. Ngoba all I understand and all I know, amakhosi uma kunento uvele kuhlatshwa umkhosi manje kubizwa abantu manje kudilwe nematha and be resolved. Into eshodayo babukhulu is the heart of serving. Iyona leyo because ngingakhuluma lokhu ngingafuni nje ukuthatha kwe-experience yami. Experience yami ngizoyibeka eceleni. Yes. Sizokhuluma ukuthi sike sakulalela kakhulu emsakazweni. Kuxoxwa kuthiwa amakhosi ayiphambanisa into. Akuhwebelana ngeendawo. Kanti undaba ezitha kufanele ahwebelane ngendawo. Ngoba manje ake sithi usuyangidingisa, ungidingisa kanjani ngakhipha 120,000. Ngifana nomuntu wayithenga. Ngayithenga phela leyo ndawo yami, yabo. So kuneziliphu zasebank, angazi ukuthi kucatshangwa kanjani. La kuneziliphu zasebank umuntu ungenza nje amasibom, okay. Noma ngiyifake ngeaccount kodwa mayiphuma ebank ngishilo ukuthi le mali ngisho uyibhala ukuthi iyapi. Yes, iyapi le mali ngesikhathi ngenza i-transfer ngiyoyikhipha whatever not. So ubufakazi buningi, but lonto le yona enqunda amandla such that abantu amakhosi sebewabuka njengezigwili, ababuki njengabaholi. Yabo? So angikwazi ukuya indaba ezitha ngoba anginalutho. Kanti indaba ezitha uyena ofanele umkhalele esizweni, yabo? Kanjalo nakuhulumeni, self ambition, self serving. Heart of servant nje isikude. Kanti heart of serving babukhumbi yona exhumanisa i-workplace ne-family. Iyona exhumanisa u-government ne-family. Akekho umuntu othanda ukusuka emndenini wakhe eya enkampanini engenanhliziyo
yokumseva. Akekho umuntu othanda ukuphila nohulumeni ongenanhliziyo yokumseva. So if kungafikswa this broken telephone, i-relationship ingathrive. Yabona nje wake sikhuluma iqiniso baba uGombe. Umuntu onenhliziyo yomndeni ngeke avume ukuthi ucishe ugesi izingane ezifuna ukufunda. Ngoba uyawazi ukuthi umphumela uzothini. Angithi yena usebuka ke baba uGombe mase sikhuluma iqiniso uma unenhliziyo yokuhola ubuka ukuthi kwaGumbi izingane zakhona ayifundi ugesi awukho. Bese uthi times 40 million. Awukwazi ukukhuleka ke lapho. Khuleka kanjani? Khuleka kanjani ngoba manje lento isiyakuthusa ukuthi Gumbi times 40 million kids. Yabo. Kuzo lelizwe libhekephi uma kunjalo. So therefore I need to resolve this thing. So izinto ezifana nalezo baba uGumbi bengifuna nje ukuthi sithope up ukuthi lento iyodwa, even though sikhuluma nge-family, but if family is important to the contribution of the nation, and the nation itself needs to find the importance of the family, because akwazi ukuthrive ugovernment engamelana ne-success ye-family, and ne-family iyakwazi ukumelana ne-success ka-government. Asibalelise. Sicela ubonga kakhulu baba uGumbi, sibonge nomlaleli ekhaya, siyayisonga lenyanga. I believe ukuthi mhlambe there's few things esingakwazi ukuzenza baba uGumbi. Let's start. I like lento esure abelungu kuthiwa let's have a conversation. Basuke besho ukuthi let's throw ideas around. Yabo. Change the norms. Indlela esicabanga ngayo. Once the idea is in the mind, amathuba ukuthi enzeke maningi. Let's gather our families, let's gather a church and speak about such things. And ushintsho sizoqala kancane kancane silibona. Ngiyabonga kakhulu baba. Powerful, angazi noma ku powerful njengakumina yini, maku wathi powerful lapha e studio.